ithini lingenalutho libanga umsindo omkhulu ongawuza ulebria umuntu ele South Beach lithi qo ntwana wawe mina mbona nje that's an empty tin ngesilungu ithini lingenalutho likhala kuzwakala yonke indawo ngakho ke mina angithandi ukuthi kube sengathi kunomuntu engifuna ukuphendulana naye ngibe ngingacabene naye cha angikwazi ukwenza lokho mina angikwazi ukwenza lokho mashudula ngingacabana kanjani nomuntu ngingacabene naye bengisathi ngizoza lapho ukuthi kuphakathi kwenu ngoba nelapha nje ukhona la mhlawumbe insizwe zake zaxabana khona noma la ngingazwenwe khona bunjalo ubudlelwano benu ekubeni nabantu abathinta intambo kusino magic finger futhi nomlingo ngokwesintu sethu ngolimi leli kwaZulu ebese kuba nomnandi ebhemile uNkulunkulu wesiginci okusho ukuthi into engathi angazi zama ikhona ubehlukana magic finger uNkulunkulu wesiginci futhi into ezitha zibe kwi same level so ngizama ukuchecka ke lapha khuzwa ninongwane ubudlelwano benu buyisima kanjani awumbuze nje uqede kuye bese unqondo bese uza ke mina ngoba bengizwa ngathi ubusenga kuyena awusho ezindaba hayi ke izindaba kodwa ibukela ngathi ngisacela nje ningakambuzi mhlawumbe noma ningakangibuzi ngizocela mhlawumbe mase niqala nithi niyabuza ngizocela ekephendula ngoba ngiyayizwa kunento engiyizwayo ukuthi ngathi vele kushuthi kwakhelekeni kwale ngoma yakhe khona la yakade yakhona sengizwile la yakade futhi unayo impendulo nje bayenzile usengakafiki kuleyo wefalabo engakachazi ubhodwe kunomntana lapho laphana okhona ngazi noma ngingenayo isho kwenye ngoma la nethi gijima ngomsezi yakigijima stage gijima wena uzobe manzi ukuthi no mina nguNkulunkulu weginci ngakho ngirole model yabo bonke abadlali beginci naye lo seduze kwakho ngirole model yabo bonke bangithanda kakhulu bangikhothamela futhi nguNkulunkulu wabo ngakho ke uma ngabe kukhona into engiyenzile ngifuna ukisho lento oyikwamnandi la ekhaya namhlanje uma ngabe kukhona into umuntu uyenziwa ayenzile uyabona kakhulukazi makuthiwa kudlala live lapha e-stage ngiyengijime ngishonele nale isiginci ngisidlale ngasibuka ngibhekele bese ke neyibhikili nazo abaculi labangwazi ukuyishayela iginci bese betshela labashayi babeginci ukuthi hey wena ugijima ngoba usenze uyagijima e-stage kuze kujuluke ke bakithi okungabafana lokhu kuze kube manzi ukuthi ite yokushaya iginci injalo nje indaba into enjalo nje ke mina lengikhuluma mina angazi ngiyathelana naye futhi ngaqinisekisa ukuthi ngeke ngibe nempi naye kodwa uma ngabe kungaba ukuthi yena mhlawumbe khona lapha ngathi unenkinga khona ngami ngicabanga ukuthi kungaba liphutha lami uthe mayehlukana noKhuzani okwakuyinhloso yakhe ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyakwazi ukuthi uKhuzani uzoshona phansi ngoba wathi mayehlukana noKhuzani waphuma wathi uhambe noshuni wakhe uKhuzani namhlanje waphila njoba ngikutshela ukuthi la ngithinte khona kuyathinteka sashaya ingoma sahlukanisa unyaka ngicabanga ukuthi amazondo ngaba lapho la ngabe waqala khona ukungilandela kwaphinda wangithola ngisebenza nosaziwayo kuthe makufika la asingabonanga khona ngasolinye nomhlongo ngishiya kosaziwayo wangena
njoba ngisho ngithi asikho kwi level yodwa lo muntu ingoma zami zikubantu angimazi ku bayengena awumlinde thatha kude kakhulu uma efika kosaziwayo asondele eduze uma efika kosaziwayo lobumbona ephansi udonsela umhlongo phansi lento engangiphethe kahle ngoba umhlongo ngesikhathi esebenza nami wayeshaya indondo left and right umhlongo akekho njengoba zosaziwayo bayivutha kanjani wangena yena shona phansi. Ngizama ukubukisa kulena ke khuzwayo ngugcina lapho ngathi impela ngathi ngaba nesici kuyena mhlawumbe ngendlela engibona ngakhona. Singakayi kuMntuyenziwa. Mhlawumbe yini eyenza ukuthi uMntuyenziwa wayefuna ukubona ukhuzani eshona phansi? Indlela kathi mayiphuma ngakhona wezwe la kahamba khona nje nokuzwakala ethi ushuno wakhe. Ushuni wakho hambe nawo namtsalana okwakushuni abebesebenza ngalokhuzana ngizama ukubheka ngicela ukungenelela la ngiyaxolisa ngeke ngathi mina ke uma ngabe uvakasha emzini nomuntu uyayulalela uyalelo wakho njengamanje uthi ithino driver balesi sibheke itheyami into ke khuzwayo ngizwa kuvela leli lokuthi ube esethi ubufuna iclarity kula ekuthenini uzabaze bagijima bajuleke bebemanzi abafana kunale ngoma yakho ethi noma engane enkani le ngithe mina eyami ingabe lapho wawuzama ukucacisa ukuthi kahle kahle awuyena umuntu wempi yabo kodwa hayi ukuthi impi yakwehlula ukuthi awuyena umuntu wempi wena ngabe leyo kwakuyimpendulo esekunyathele kwaze kwazwela umnandi ebhemini noma wawucula nje insizweni zizonke ididelwe kaMaskandi siswami ngizophendula lo mbuzo wakho futhi kalula. Mina nginengoma engithi mangenza nje album njoba ngiyinsizwa nginengoma yomnsizwa engazi ukuthi le mayela lwensizwa kufuna insizwa yeneliseke ngale ngoma. Njoba ngithi ngiyamhlonipha omunye umuntu angimesabi ngisho ngokomnsizwa impela ukuthi angimesabi vele uma ukuthi nje ukuthi ngaba khona ukuthi ngathi ngiyamzothela hayi ngoba ngimesaba ngiyamhlonipha bese ngizothi ngumfana kaNondindwa mina angiyesabe nginsizwa. Lapho angikhethile ukuthi ngabe ngisho nje noma kubani noma kuyiphi insizwa leyo khuzwa ngizwa kahle kakade izulu sithi insizwa ayisabani ziyahloniphana hayi ngizwa kahle ngenelisekile. uMntuyenziwa bekade efuna ukuphawula lana ngesikhathi kade ekhuluma insizwa lana yakakhuzayo bekukuthini uphawula kwakho futhi angisazi noma umashudula noma ubona dadewethu usuka ngena emlonyeni uma mina ngithe ngicela sibe indaba ithi khona umuntu wayefuna ukubona omunye shona phansi okuqala nje mina ngikholelwa kakhulu ekuthenini umfana noma ngabe muphi nje ukhuluma indaba zomunye umfana ngeke uyinina lo mfana yabo alright asidluleke lapho so ngifuna ukumcorrectela ekuthenini yena engathi mangabe izizathu sokuthi ashiyo saziwayo kwakungoba wayefuna bedicileke phansi akayazi yena into mina yangi eyenzeka lapha njengoba nami ngeke ngize ngisho namhlanje ngoba ngikholelwa ukuthi umfana ukhuluma indaba zomunye umfana ngeke nje uyinina. Okay asiphinde silungisekele kaMthalana ukuthi sizocela insizwa noma ngabe kuthiwa uyezwa ukuthi ushukela uyakhuphuka uyilinde enye insizwa asikwazi ukukhuluma kanye ngeke ngikushukela ushukela cha umuntu nje impela ophansi kakhulu ongazwani asikwazi ukukhuluma kanye kodwa singacula kanye ngifuna ukulungisa nje lapho ukuthi engathi umuntu izathu sakhe uma ukuthi mangisusa lamanzi ngifuna kuwelela itafula bese ijethi nami mangwasusa ngifuna linga